Başarılar diliyorum.
indlela esivuma ngayo. Ngoba phela ukukhuleka bangcwele akusho ukuthi siyoze ucimeze ungabuki. Kodwa iyavuka kimi le mangizwa nikuba kanjena sengibone ngathi mina sesikhulekile bangcwele. Sesivulile inkonzo kodwa ake bazalwane sizohlabelela nje umculo wodwa bese siyakhuleka sonke bese ngiyaqhubeka ke nohlelo lwami. Amen. Ethu sonke kodwa inkonzo esebuholini ngendlela esimanga inkonzo kahle kahle inkonzo kaMkhulu. Amen. Ngiyacela nje sibe nalokho leso sivuvu nenhlonipho sokuthi le nkonzo siyiqonde namhlanje na kakhulu bangcwele. Bese ngicela ke ngaqhubeki nohlelo ukuthi makukhona ongapha ngemuva osebuholini omgcotshwa kuleli bandla alimathiya iChrist ethathe iposition yakhe ngaphambili. Sesizile nje umfundisi umfundisi uMpanza kade ngimbona naye sekhona ngalena. Bengicela ke futhi umvangeli uDlovu ethathe indawo yakhe konzo yokuphuma. Bese kuthi ke umshumayeli uMafuleka
ufike nobaba umtshali ngicela ethathe indawo yakhe egameni lika Jesu abeni. Ngicabanga ukuthi sengiqedileke abazalwane. Sibabingeleleke nabazalwane mhlasimpe abasijoyinayo manje. Sesiyayiqala ke inkonzo yethu eAlmatia in Christ. Amen. Ngizocela nje bazalwane siqalele inkonzo umfowethu uJabulani Mjadu esithathele inkonzo yezikhali. Amen.
bahlala belixhoba. Ikalamba Films.